uNkulunkulu akakulonde. Phila uphushe uphumelele. Pastor Winslow ubuye achaze amaphupho. Namba-ke ngiyosinisa kuphela ngoba uyimember, a paying member or ungumlandeli ubheka wonke amavidiyo esiwafakayo or uya-contribute kwi-channel kuphela. Kusuka ngo-9 kuya ku-5 ntambama from Monday to Friday kuphela awungi-WhatsApp. Lungile Mthunzi, ngiphuphe ngiphiwa ifoni kuthiwa ngiyisebenzise bhuti wami abantu beyihalela kodwa emva kwe-sim card ngemuva ibinamakhadi namaphetha amanye angcolile ngibingelele. So i-focus yethu izoba kuma-pads angcolile. Yini ama-pads? Ama-sanitary towels, sanitary towels, amathawula lawa asetshenziswa abantu besifazane uma bekuma-period. Number one, ngokujwayelekile uma kungenzeka uphuphe ama-pads, uphawu lokuma engcolile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kumele uqinise umkhuleko noma-ke uzelaphe ngamakhambi ngoba kunomthakathi ogadla wesichitho. Leviticus 15 verse 19, uma owesifazane ecucuza, ukucucuza kwakhe kube yigazi, uyakuhlala engcolile. Yini ukucucuza? Is to menstruate. Two, kwesinye isikhathi uma uphupha ama-pads uphawula uma engcolile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi-ke wake waphuphunyelwa yisisu futhi kudingeka ugeze uzihlambulule ithunzi. Hosea 9 verse 14, banike Jehova uyakunikani, banike isisu esiphuphumayo. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ama-pads ubopha uma engcolile lungabe lusho ukuthi kungenzeka uyatshengisa ukuthi-ke izinkinga zakho zidalwa ukuthi wagadlwa ngesichitho esakhiwe ngokungcola komuntu owayesesikhathini. Leviticus 15 verse 24, uma indoda ilala naye ukungcola kwakhe kube kuyo, iyakuba ngengcolile. Kanumber 4, ngokwenkolo uma kungenzeka uphuphe ama-pads kungawuphawu lokuma engcolile, okusho ukuthi-ke kungenzeka kumele uphenduke, kumele ushintshe ukwenza usindiswe ngoba kukhona amanyala neyinengiso ozenzayo. Ezekiel 36 verse 17, ndodana yomuntu, indlu yakwa-Israyeli isihlala ezweni layo, balingcolisa ngezindlela zabo nangezenzo zabo. Indlela yabo yayingcolile phambi kwami njengowesifazane ekungcoleni kwakhe. Kanti u-Isaya 64 verse 6, sonke saba njengongcolileyo nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Siyabonga besibheka la phupha ama-period angcolile, okunye ngathi ama-period anegazi, ama-period ama-pads abila negazi, ama-pads.